We are here to celebrate impilo kaJomo. Comrades, uJomo ngibuya naye ekudeni. Angisana amagama amaningi. Ndeni ka Nkosi. Mina engikwaziyo lento bengiyenza manje. uJomo ngabe uyajiva la phambi kwethu. Because uthanda umqulo. Comrades, bashilo ama comrade bewala. Before ngizongena kwi speech, program director hijack just for 3-4 minutes and do what Jomo used to do ngeenkhathi zethu sabo 80s. Ngizocula ingoma ebekazicula uJomo. Ekivela phezu kwendlu batshele jabula bangishaye bono